Sanmalali Malay Yapshe Tumelangi Sanmalali Malay Yapshe Tumelangi Sanibonani molweni abushengi thimelang sanibingelela futhi sanamukela kwezinto ezisithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje sabokhulukela wonke umuntu subscribe secode noma ucindezele kuzibo uqala ukuthola ama video mangabe soposta siyabonga izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka uyazi ukuthi bona labani bona uye phela abantu biyasileya ukhathazela umkhathazi kodwa ke nathi wasuka lamadevana lawo ungabuye nje futhi umshawe insizwa nayo bezi mshanje lo futhi matho lenye futhi thuba ya kunjalo bafuthi la ngempela sibuyela izinto ezasiphethe futhi ezinye ishisa pe asiphethe khona udabo luthi inkulu indaba inkulu indaba ngobunxusa bakaNike lapha ngempela siphethe khona abantu babili noma bacibile babili la buke khona sengathi bangamanxusa akwaNike kodwa siqala lapha shothi sekhumbula ukuthi kahle uJava zimine kwakhipha album eStore South Sinzambatheka la khona wayegqoka khona impahla zakwaNike kanye nekenge yakhe nje phansi kweqembu amaK47 la khona egqoka kanjalo khona efake impahla zakwaNike futhi necity cup yakhe nafuna ibhale ukuthi dressed by Nike naye uJava zimine waveza nekapisi futhi laliveza ukuthi iNike inegama lakhe ngemuva kwayo la kubhale khona ukuthi ekapisini Java zimine njalo futhi ukuthi abantu abaphuthume idolobha bayithola washo nedolobha elikhulu Studio 88 wathi ikapisi leyo iyatholakala kusona isitolo esikhulu iStudio 88 ngempela kodwa inkosi yaMagcokama bese yabuya ngomhla ka27 yathi inkosi yaMagcokama iyona inxusa la kwaNike inkosi yaMagcokama yabuya yathi iyona inxusa la kwaNike kuyaseke isiqala inkinga ke lapho ke abantu abaningi sebeyiphikisa abanye bethi cha inkosi yaMagcokama akwazi kuba yona inxusa la kwaNike ekubeni uJava zimnike ekhona inxusa la kwaNike kwathi kuxabana ke lapho ngempela imbono isishayisana kwaba ukuthi abanye baze baposta bathi inkosi yaMagcokama izama nje ukuthatha udumo noma ukuthatha ibalazwe kuJava zimnike njengoba kuyena bebukeka sengathi uyinxusa la kwaNike ngoba nempahla ethizeni futhi nazo zikhona zibhalwe ngegama lakhe futhi uJava zimnike lapha ngempela futhi base kushayisana lapho imbono kodwa inkosi yaMagcokama bese ibuya futhi sikhuluma la khona bese beka khona ovulayo ngabantu uthi zeni akuthiwa ibona abangabaza amandla ubabize kanjalo lapho inkosi yaMagcokama kule post yayo lena ifake isithombe sayo inkosi yaMagcokama imi eduze kwemoto yayinkulu lena iFortuna entsha le ade ithenga impela le post yakhe ayibhale ngomhla ka30 kuJune ifundeka kanje na ithi nali inxusa la kwaNike nakwaCode lime eduze kwemoto yalo iFortuna cha bafowethu namanje ngisamangele umona kubantu abangabaza amandla ami yazi kodwa I won't mind them ngizonaka abangibongelayo nabangesekayo ikho konke nabangithandayo bafowethu nakho engiza nakho namhlanje ngiyazi bakhona basho okuningi mayelana neDVD yethu kodwa ke mina ngikushiya kini eneseka mina ukuthi nenze lento yenzeke ngokwethu necabinet yobuholi bonke bakwazi uNdamadixa sithi iDVD kumele siyibambe ingabe isaphuma ngomgqibelo silindele 14 days size kuzokwenzeka lantoni kodwa uma ama-order engena ngobuningi soyidedela sibeke usuku lwanamhlanje nolwakusasa ukuze sikwazi ukuthatha isinqumo so siyacela ke noma ukuphi ukuthi uthumele imali ye-pre-order kule account number engezansi uma uthi iDVD ayiphume Saturday or uchumane nale number engezansi ufake i-order u100 nje kuphela uthumelayo bese uchumana nenumber usho indawo okiyo wasefaka lapha ama details ama-bank kanye nama-transfers ukuthi ungatransfera kiphi inombolo imali uphinde futhi ufonele bani for ama-pre-orders ngokunjalo njalo wasethi ngolwesine usuku lokugcina please support us la ecela khona ukuxhaseka lapha ngempela inkosi yaMagcokama ukuthi abantu akube yibona abaphushayo ukuthi iDVD lena kube ukuthi iphuma ngalo isabatha kanye umgqibelo lona sibheke kona bese nabo bayidedela ake usho uvo lwakho lana usho ucabangani ngodaba la inkosi yaMagcokama lapha ngempela mawuthi ayibheka inkosi yaMagcokama ize ngestrategy kanye futhi nje nokujulisa umqondo ngendlela ejule kakhulu ngoba wenza abantu abayilangazelelayo nabafisa ukuthola iDVD ngesabatha betshela abanye ukuthi kube njalo futhi nawo bethenga iCD noma bethenga iDVD leyo ephuma ngomgqibelo akusho uvu lakho nokucabangani ngobuhlakani kanye futhi nokunjalo nangobunxusa ukuthi wena uthi yini ngalibunxusa balo bakuNike mina nje ngithi bobabili ababongelwe ngoba kahle ukuba inxusa lebrand kuyenzeka amanxusa ebengabili noma futhi amanxusa ebengaphekwe lilodwa njengoba kwenzeka ukuthi lapha ngempela uShwi noMtekhala nabo baba inxusa kanye noKhuzana ngokunjalo futhi nokhona iMamobolo naye futhi abanxusa kanye noGcokamelisha lapha kwikhathi kanti futhi uKhuzana naye noShwi noMtekhala baba lapha kuJonathan D futhi kuyenzeka kube ukuthi amanxusa abamabili kwibrand nala futhi nakhona ngabe into njalo ke ake nje sibashayile mhlawumbe bonke sibafisele okuhle bese kuba ukuthi nawe asidibane ngokuzayo